Okusezinhliziyweni zethu. Izwi ake ngikhulume ngaleli zwi elifushanyana le lithi elitholakala encwadini ka-Isaya 55 verse 6. Mfune uJehova esenokuthola. Umbize eseseduze. Ingisizile lento ukufuna uJehova ngimusha. Ngabiza yena uJehova wayisindisa impilo yami. Lithi laba bamfunile uJehova esenokuthola bambize seseduze bayolala ubuthongo obuhle. Bathi nasekulaleni kwaba bayikuthuswa lutho. Futhi nasekulaleni lowo ongaphezulu ongabonwayo uyobe nabo ekulaleni kwabo. Ungathi bobe bexoxa indaba phansi bethi bothi begqiba bona bethuthuluthulini yena ebekhulumisana na ngani bamfunile bamthola. Uma semtholile uyakhanyisa indlela yakhe, athi lokhu ke mntanami angikuthandi ngoba usumntana wami, lokhu ke angikufuni. Umntwana kaNkulunkulu kanjani akakwenzi, uyalaywa. Uma semtholile yena amhole ngomoya wakhe ongcwele. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi muhle kuthina, kwasengathi sonke singamfuna uNkulunkulu size la, ngoba ukuze size la uzosicebisa. Amen, amen.